makwenani ba. Amen. Yeah. Angaze ngahlangana neverse Jesu athi good morning church. No. Good morning Peace be with saints. you. All he lifted was uthula. Yes. Every time. Siyambonga uNkulunkulu omuhle. Yes. Osigcine waze wala. Yes. Iyashona la. Sizawuphuma la. Sifike emakhaya. Senze sikwenza. Bese uyakhuluma ukuthi eish awuthi ngiyolala. Uhambe uyolala. Kodwa kuseni akekho angithi ngivuke. uJesu. Yes. uNkulunkulu osivusayo. Uma ivukela ke. Sambonga uNkulunkulu ngibonga nesimeme sithe savela siza. Amen. Zinqabile imene. Ngoba uyamenza kanti awumanga kahle. Uvuma ushone khona. Yes. Kube buhlungu, kube mnandi. Manxa kunjalo kulungile. Ngibonga uJehova. Wo. Ngibonga uJehova. Who called me out of darkness into this marvelous light. I've never known, I've never heard of the Seventh-day Adventist Church. Never. So ixhego umdala khani uhlangana nezinto. Yize ngithi kodwa Jehova bongiyekele sonke lesikhathi. Kodwa ke mawuloku lifunda izwi laNkulunkulu lithi at the fullness of time. God. At the fullness of time. Now, what I've realized, the Seventh-day Adventist Church, are we joining? Okay. You don't join the Seventh-day Adventist Church. All right. The owner calls you to it. Okay. When you join, you can destroy. Oh. You can. But when the owner calls you, he will never let you go. Uzani akunike neguarantee athi I will follow you uyofika ethuneni. Yes. Mase ungcotshiweko akhana ngizokuyeka ke hayi. Bathi uthi ngizobona second round. Yeah. Second round is resurrection of the dead. Yes. Ambonga uJehova. I remember when I grew up, sengikhulile nje impela sicanga ukuthi singokuhleba. Niyakwazi ukuhleba? Bazela. Ukuhleba. Because Hayi. Ukuhleba baziwa abazimu. Uyo tshela ukuthi ke sahleba. Yeah. Khona ukuhleba bembazi ngaliso ukuthi usazama. Usebenza ngapha eRoadport. And ukuthi ngokufanele siye bomnandini kwezinto kanti bafike late. Oh, awuthi bathanani babathi diyelete atlema ebaziye endobsendile buhana footman siyodlala lapha iyadlala le footman le iyadlala le footman ngidobsendile athi ya ngithi ha dobsendile asinet mogos man asinyakleva indobsendile spy dobsendile disesa clever ay sami isikhathi ngiyithanda le dobsendile mabe emsebenzini bangena lapha athi Recruitment is iyadlala wena. Iyadlala hayi edobsendile. Okuhleba baseJozi kuphela. Edobsendile bekuyiRoadport. It was never associated with Soweto. Okay. Now, futhi bazibuyela le bathi West. Dobsendile West. Bese ngazi ukuthi khona nelokishi ngapha. Hayi, khona khona futhi ngale lesukuyindawo ezahlukahlukeneyo. I was born in the dusty street of Alexander Township. So clever into sizalelwe kuyo. okay. Into besicabana. Sizalelwe kuyo. Khona boDexter, khona abantshontshwayo, khona yonke nje le nto yecrime obongakhuluma ngayo. Ikhona lapha eDobsoni. I mean kulezo ndawo. Akule impela. Sasafika eSoweto. Now la majida amna wona balo baneda za Rootman wat spier lana kanti. Dobsendile. Kwaze
Kwakwenzeka-ke ngelinye ilanga sesila kulomthimba. Mina le Grootman siyaxoxisana nje ngezinto ezithize. Saqala sakhotha ingoma eyithize. Ngathi nema. Dobsonville umuntu owazi lezi uwe ngathi nema le Grootman show yilo lokukhuluma. Sikhathi sami. Besingadlala amarabi. Niyawazi amarabi? Oh. South African jazz beyinama sections ayo. Besinombhaqanga, sibe ne-swing i-jazz, sibe namarabi. Amarabi nje bedlalwa yezakithi ezimnyama kakhulu. Yes, aboDollar Brand, Kipinge Kids, bebadlala amarabi. Kwaze uMahlathini ovela ngengoma athi amarabi kwenze njani? Ngiyakhumbula. Namhlanje uyayikhumbula lo ngoma. Yes. Sibheka kwisasa, isasa yiyazi. Ezazi. Mase sesilana siyakhuluma ke one time njena sesikhumbule eBabylon. Sathane yasikhumbuza eBabylon. Bese yafika lethi nema. Ikleba kona Grootman. Ayisho uye lo lokhuluma ngayo. Mangimbuza into ezisotho angibazi labo kodwa kanje. Kanti uBradley. Wow. Dendo. Jazz engaphezulu koqondo. Yes. High level. Now ijazz ke mayidlala kufanele ubeke inyama la, Okay. ubeke utshwala la, ubeke itoilet la. Ijazz ile. Okay. Athola le. Masoke sikhuluma ngithi yo. Hello. Apha ama-record akho. Mina nginama-record lapha. Angazi ukuthi ngenzeni ngawo. Angifuni ukuwathengisa. Why should I sell something engasayifuni ngoba ngiyibona iyisono? That was my question. Yeah. Angeke ngiwalahle. Somebody uzadoba. Ukhona into engayilahle, incwadi. Lahlelele somebody uzayithola. Ifo ngiqhubeka ngisho ngakhohle. Ingabe khona owesivakashi la who is a non-Adventist? Please ask. Isukuma mawukhona. Any visitor? Again. Oh, siyabasekhaya sonke. Ayichakulungile. Ngibuyele emuva ke nalesi sipho sami. Khona wesa. Oh, sukuma mntaka baba. Awuzwe. Awuzwe kumfuthu. Yeah. Ufunde mfuthu. Leyo noma ufunde. Ungashuki. Kuyokuthisa la enkangeni. Kodwa lemuva the last 4 chapters. Sinethemba lokubanga. Hayi sakhula ke Alexander. Force removal. Esone Soweto. Sakhula Soweto. Ekhuleleni kwethu Soweto thina sasithathwe with the first in this side of the railway line. Because zonke izindlu beziphelela ngalo komfulo Dube White City. Ngapha bekukavukuzenzela lomkhulu. Hamba nabazali khali amuru. Waze kwalunga kwaba right. Kwakhona omnye baba lapha. Simbizo babudile. Lo baba bephuma shaya ingoma. Acule estradini. Sizophuma simlandele. Simlandele njalo siloke sihamba late right kungakabi nayitha. Kwi-Sand Road. Sihambe impela. Sihambe. Size siyofika esigangeni khona lapha ezweni. Kuleso siganga leso sofike sibambe lapha eSunday school nalo baba. It went on for years. Walahlekwa budinga. Nendlela yalahleka nithi. Sakhula ngendlela esikhula ngayo. Saqala saba obospin enditomi. Abantu bospin enditomi. Mamhlapho yabazi labanye abozele. Singokuhleba, singodlala kahleka. Saqala sashaya isandla funa indawo. Kabi pickpocketing. Kumena imuntu.
shayina ngapha ziye boshwe shone khona ejele kubeka isikhathi lokho sizenza lezi zinto fanele u-upgrade emayisindweni nala enkonzweni khula ngalokhu uhlali uyichicken njalo grow be a vulture khule spiritually sekukhuleni kwewebsite atashintsha manje yayokukhuthuza siyontshontshwa manje ingqola zaka-railway u-railway yamatroli la khona behlala amabhokisi apakiwe kube nebhulu nje ehlezi igade lezinto vele sikhamba ukuthi heyi telekusome van Gestero lini nebhulu lisukume malisukuma ligijimisa basale laba bathatha siyothatha bhulu athathe lizathi ubuyele akusekho lutho lwezinto zambili kubeka izinto ukuthi hayi yeka konke lezinto lezi asenza imali kahle awuthi sike sishintshe manje sangena umakhulu Sipani esibiza kanjalo makhulu Sipani ke beziduma la yasayina wed contract ukuthi kunokuthi ngiboshwe namanye ngithole ngiyisidumo makhulu Sipani it was armed robbery komispa yakazeka into ethize uyashaya nakuzo zona ezihamba nazo mawusowile lapha yazaqedelela ungazokhomba khomba zonke lezo zinto ehlala ije iminyaka behamba ngendlela ehlukene ngalezo khathi igobo zikala zithi 18 months zalo sizishiya zasejele 18 months ingona lokho besikala la zithi 2 to 4 4 to 6 ama sentence lawo mawuziphethe kahle kule 2 to 4 uzophuma nge 2 years mawuziphethe kabi uzophuma nge 4 years leyo yigobe bezihamba kanjalo kuweka lento leyo lokho siyaphambili ahlangana no my sister Yes, imoy osi komsokuso amen go you have to be notorious is such a terrible thing to be notorious and you'll never think of it at that time you think you are the guy and just remain kanti mabebona bathe ifanini lento le dose akumidi osi kodwa zona bona ukuthi nayo uthula uzothoma kwani omshaya drum 10 ahlele drum 10 amazulu sikube ngithi la ngiyathatha ufuna uthatha awunamali ebugebengini ayikho into engayikhomba ngithi nayi into engaba nayo ngobugebengu ayikho kuze kube namhlanje ukuphuma ebugebengini obungasanga kwaqala kwavuleka ingqondo bese hamba ngeinqolo zikaNokusho left hand drive singadrive imoto yazi wena ukuthi ayisibani bani supersibani nabo uma sister bebangathintwa bekuthiwa team lela nje sosibani bani sefroze yayebeza masisho so impilo yakhe bengekho right ngoba engazi ukuthi uyamoto nitsho umuntu kanti lutho impilo ebesiphila ziye bona ukuthi ayashintsha manje ngoba umuntu ofuna umsebenzi ngibhanti 3 years ago bebezi-serious 3 if you can count those years what a wasted time kubuhlungu ukungamazi Jehova kubuhlungu ukungamazi isikhathi there was this Saturday morning hambile sebumnandi buye bumnandi hamba buyele bumnandi buya ekuseni ngo-4 sibe ngo-4 o'clock ekhaya uyalala kuyavuka wena uyalala avuka awazi ukuthi ufike kanjani ekhaya imoto yona ikhona nje iyangaphandle
awujampisi nokuthi ubheke imoto ukuthi injani. Engathi uthi ushayele abantu yakho ukuthi angishayisana naye. Akunalo. There was this Monday. Ufonelwa usibali wami uthatha udadewethu omdala. Bekuyinkunzi ke la eSoweto. Uboy Barde Club. My phone at the end of the bokuphi ngelanga izolo kanje kanje. Ngithi no ngibuyile bempaka kwathi imoto. This time mangifika instead of ngehle ngovula igate something just said don't reverse. My reverse. Gone. Ngabuyele kumnandi. Mangibuya ngapaka ngaphandle ekhaya. Monday semsebenzini sengasebenza. Uyafuna bokuphi indoda hayi ngisho kanje kanje. Ngithi nongifikile kodwa bekulate ngabona ukuthi ayenza kudileya ngoba mangibhake ngaphambili uyakwazi ukuthi yena aphume ubuye erenkeni. Kodwa mangibhake ngasemva kwakhe kuyoba inkinga nje nani ngichiya lohlala. Bazathi bokuphi bonobani. Ngithi naye benginamajita kanje kanje. Athi ndoda woza sizobona. Akuncede ukukhuluma naye. Mase ngifika nje athi ukuthi bohamba nobani. Ngithi naye ngihamba no my sister wami kanje kanje. Athi usho kanjani ukuthi my sister wakho umfazi wendoda. Lo mgulu ukuthi engihamba nawo awusho ukuthi lotshonile. Uthulile usebumnambili nje. Akhulumi. Umangala kodwa manje. Manje uyofuna ku. Ngizobona umama wakhe amile ngaphandle angibheke bewengibheke ngakhona lo mama ayi ngikaze ngisuka. Kanti uyazi nje ukuthi udla inkomo zabantu. Lo mgulu ukuthi awukhulumi. Kwafika lelo langa lelo lokuthi that Sunday mangithi ngiyopaka kungabhakeki ngahamba. Athi losibali bekunama out la. Mangifika mina ngiye egate ngithola igate liboshwe ngamadrati. Mangithola igate liboshwe ngamadrati avela sola ukuthi lokhona okungekho right akhokhe. Mayikhokha akhamukela ngaphakathi ayi4. Mabethi kathi ayi mababona imoto soba kwathi manje sorry bravo. Sifuna umuntu ohamba ngeState driver so. Yini bathi no thina sikhashiwe. Umuntu wendaba asiye lapha ya. Bekunendawo kuthiwa kwamdungula e-steakhouse. Asishone khona le out la. Hayi out izibeke izindaba kanje. Manje ngitshelwa ukuyisibalo wami ukuthi mina ngikwazi konke yena. Na esigebengu samazange sisho. Ndoda ngilotholile. Now bebeyongivithizela kuphi egate. Bezongishaba ngiqede egate. Then I said to myself, akunabuclever nix. Ngisindiswe uJehova. Ngathi Nkosi, ngitshela ukuthi ufuna ngenzini. Ngizakwenza lokho. Waphela unyaka wesibili. Kulo nyaka wesithathu ngifike endlini kuneflyer. Bhaliwe lapha le crusade ezoqala namhlanje ntambama itone Sunday. Umbuzo ujule ukuthi via dipapira bro. Athi hayi letho mama unkohla kanje. Abanye bayamazi sho. Letho mama unkohla. Awu. Ngithi lekapha wayini ngithanda ngiyabona. Yeke njani. Ntambama before ilanga lisho bese ngilapha endlini. Ngithi ngihamba nawe ngifike ubona lapha kwezinjani. Sihamba siya enkonzweni ebengiyibona nje ngidlula. Siya esigangeni esaqala kuso ukuhamba Sunday school. That was in Zombie Church like. Shuma imfundiso umoya, iS umoya. Asibeka manje umntaka kaNkulunkulu. Yagogoka inhliziyo yabuya nganene. La ilanga lokuqala ilanga lesibili lesithathu lesine njalo.
ufika usathana akhumbuze la uvela khona bese ayihlala indlela bakhambe nomzana mfowethu kodwa ngizothi ngihleze kumnandini mayithi 5 to 7 kukhona lento ezangiqubula la kukhona lento ezangilahlela phakathi ezonditsho besiphuza kumashebhini namagama hayi Shango Irene, Orlando, Shango Lizonga, Buktua Masoweto socialite. And there was nothing social about it. You look into the whole thing, different criminals in there. Amen. But the way you get on a corner, you see gentlemen moving, while inside it's a rotten potato. Yes. Everything was done in style. Uzathi lokho enhlezi lapho kusesebumnandi ethi hayi angisayi lapha izafalenti inqubulo izongilahlela lapha ezweni zaya ithema iphela crusade uJehova wathi khetha beka phambi kwakho ukufa nokuphila khetha wase advise wathi beka la khetha ukuphila khetha naku ukuphila ukhona ngakhetha ngangena la kule nkonzo bengayazi ngahlangana nabantu engibaziyo ebesihlangana ezindaweni ezahlukahlukeneyo more especially in the Soweto Chamber of Commerce. Have you seen civilized crooks? Civilized crooks. Civilized. Umbhekile lapho uthi ngingafana nalokho. Kanti ufuna nenkunzi kaSathane iGulukhulu. Kanti ehambe lapha. Ungena lapha. Hlangana nabantu obusinessmen. I remember the first person I met was the Okunda lapha ezweni. It was Mike Tlhagwane. Take me out. Esihamba naye kulama gatherings wama business. Imbuzi ndoda why kona lo mbonga khuluma ukuthi uhamba indawo ethi. Why? Ngisathi ngibheka uMike Tlhagwane kwaqhamuka uInos Shabalala umfundisi. Abaningi niyamazi. Ubakanema. Okay. Yes. Sisonke nabo Shabalala libona sasikuyini a joint business venture. Eyayifunywa ama-Americans so sisonke lapha. Sahlangana naye lapha ya. Brainos, wabonga khulumi yonke isikhathi ukuthi khona into nje. Hayi yahlekele nje Brainos. But as I was in this court and reading, we serve an orderly God. We serve a God who is ordered. We serve a God who does things at the fullness of time. He doesn't just do things haphazardly. At the fullness of time, God showed me the way. And I saw this way. And when I got it after seeing Debulepam, ngathi nayi-ke le nto uNkulunkulu ebengibizela kuyo angisaphumi ngayibamba kuze kube manje angihambi ungambiza wena uthi mafika izolo thina sizalelwe la angakayiboni ipulpit mina ine-maternity ward wangabe uzalelwe la wena angakayiboni nayi ayikho i-maternity ward hayi ayikho futhi uNkulunkulu akanazi izizukulu kunabantwana akanazi izizukulu ungangibiza ngamagama owathandayo angihambi la la ngizophuma ngebhokisi la ngebhokisi unkosikazi wami ungishiye la ngamkhipha nami ngimkhiphela khona la manje ngizobuyela emuva ngithini uthi uJesu kubafundi bakhe nifuna uhamba hambani go hambani manifuna ukuhamba akukho kunibophelele la bambheko Petros wathi nosho ukalile lendo uthi siye ekufeni asiyi la la sihlala nawe la ngalithola kanjalo leli vangeli ngihlezi la angahambi la angeke ngihambe noma ungambiza ngamapha amagama
angihambi la mina nawe ngifuna sihlangane emafini sesikhawulela uJesu Kristu sathola amaqiniso sabathi uyabizwa ukuza la awuzizeki ubizwa umnikazi wenkonzo mawungamameli uyakuncenga lokho ekuncenga njalo elokho ekuncenga njalo uzabuyeka mhla wangena ethuneni kodwa usaphila uzokulandelela ngiyambonga uJehova ngalokho ngiyambonga clever they couldn't believe it but je concrete lamangu yabuya abanye bazozisho into abayishoyo esidume into ebhedayo imali nemijolo bathi bazibhaya osizi la can buy osizi grade uNkulunkulu avala amehlo ayavaleka amehlo kuJehova avaleke ubheke lokho akunike yikona waneliswe yiko wenile nalo Jehova kuze kube manje ngahlangana nento bengayazi how can you be equally yoked with the unbelievers then I ask myself what girls will I accept ilobona livela phandle ngathi not at all ngathi mamela mama sizawuhlala sindle akunamntwana esizomthatha simnikele ngaphandle kwelinye ibandla kulevu ngaphandle kwaleli who stayed there sayibamba injalo azoyibamba ilungile bangakhuluma sa inhlobo zethu zasichitha especially ngapha kubonkosikazi bakwamtshayeli kuphela akhona ledlozi imbozi kufanele uye thina besingcono ngapha sibuyela ngapha siphulela isibhusumane ngapha eMandebeleni silazi idlozi noma laziwa bukela khona le kwenzeka nje uzobathi bayophahla mazi ukuthi suke kwenzeka kanjani ithi ngichitha utshwala ngibona nje saphuma ephumane ukuthi bathi yazini ke ukuthi asisekho nami sathi siyabonga kulungile la sikhona sanelisiwe la sikhona sanelisiwe sahlala impela we've got brothers and sisters amen yeah brothers and sisters ashadisi ukhamuka zakwaMasilela nezakwamshaya zathi manje ndoda uzothenga ama-case amanga ngithi no case ama-case otshwala bathi mosibophuza athi bengi uyasho nawe ngathi wena ungazenzela ifevu beyi-one mabufuna utshwala wakho hambe uyokuthenga uzokuphuzela nakhona la ejardini kulungile akunankinga mina angeke ngikuthenge lo utshwala lokho yumazi lokho khohlwa angeke futhi uma ungakhuluma nokhona ukuthi ufuna utshwala angeke ngikunike nale mali ngithi hamba uyoyithengela ngeke khubekile lokho esila sisesela muhle uJehova uJehova uyamangalisa bakwethu usivimba ezintweni eziningi ezimbi ekubeni izikala ngokuhle uluthele at the end of the day you find yourself in a mess at the end of the day you regret but why have I done this why have I God is so good asibambeleleni kulo Jehova masingayeki bese hamba indawo ephezulu ezibizwa ngamagama nabo sisi bebeyifuna la begezile baba babiza ama yellow bone manje thina sikuza itamati brother ithi itamati la yabona itamati mali lihle livutwa kahle lize libushelelezi itamati it was good then but now when you get this message when you get this blessed hope a hope that surpasses all hopes that we have akekho ongafuna ukuphila ngokunaphakade akekho ongafuna ukuya ezulwini sithi masikhuluma sikhulume ezulu leli bebalibiza uhalele ukuthi ngifuna ukuya ezulwini lokuzazi ukuthi umgulukude ama conditions singawazi nokuthi aqhamuka kanjani
Ten Commandments iyanyathela. Inyathelwa ngeenyawo zombili. Kodwa kuthiwa sihambe ebuKristwini. Asibambelele la. Imithetho kaJehova ayizange ibethelwe siphambaneni. Imithetho ayizange yabethelwa. Imithetho yathatha yafaka eceleni la kwimphongolo. Kusho ukuthi semile injalo ngeke iguquke. Uthi uJehova, I am God. I am not meant to lie. And I change not. I will never change. That is the God we worship. That is the Jesus we worship. A Jesus who's got promises. Ukwehlula ingcwaba uqale yena wangena engcwabeni. Walehlula. I used to look at the Catholic Church. There is a statue of Mary standing on top of the neck of a snake. A snake that represents the devil. Now the belief there is, mangixabana nawe ngikwehlula abakini ithemba labo balibeke emntwini oyi-1 kumama wakhe. Mase ngayokhuluma nomama wakhe uzoyeka lento yenza ihlupha umntwana wethu. Uzoyeka. Bese bashona khona. Umama uzoqhamuka sekahle. Uvuthi nje bovu. Abuthathe uze wehlise. Now the Maria thing comes in like that. Ukuthi uzacelwa uMaria akele uJesu. uJesu uthi iza kimi direct. Uvumelekile. Ukuzovuma izono kimi. Mina ngizakuxolela. I'll need any advocate. I'll need any representative. Ezafika ikumele kuJesu. Uziyela wena uthi Jesu yimi lo ngithathe nginje isho kanjalo mama. Ngithathe nginje. uJesu uzosithatha sinjalo. uJesu uzasigeza yena. Angikwazi ukuza ngigeziwe manje la. Mangizoza ngigeziwe. Ngizoklema mose uJesu. Ngithi mose ngizengiredi mina. Yiza unjalo. Uza kugeza yena. Wena uwozaziyo. Siyazazi ubuthakathaka bethu. Asicele yena uJesu ukuthi akasincede asisindise. Asiphakamise asibeke endaweni yomileyo. Asiphakamise. Thina on our own we cannot. Let us every time think of the righteousness of Christ. Let us every time silangazelele ukufana naye. Uthi maye khuluma uJohn uthi mhlayeza asazi ukuthi sobanjani. Esikwaziyo kunye ukuthi sizofana naye. Ukuthi sizobanjani asazi. Futhi we are not even interested in that. Sazi nje ukuthi sizofana naye. Asibhekeni lelo suku lelo. La izothi inkosi mayiqhamuka. Mayibabiza abalazili. Before I get there. Abo mathara bethu nyabazo mathara. Brother, futelele wathi simathara. Bathela, mamtshapo bathela. Abo cheri bethu. Okay. Umathara. Besithi masiyocheka. Ufika ushaya ijovicho. Ufika ushaya ijovicho. Uyayazi ijovicho yakho. Okay. Ngaqhamuka omunye ubhalo. Afika ishaya akaphumi. Okay. Kodwa le yakho uyayazi ukuthi le ijovicho yejuba yami le jovicho. So is us with Christ. Uthi my sheep they know my voice. Okay. My sheep they know my jovicho. When I will blow it, they will come out of the grave. They will come out of the grave. Yazi jovicho right. Maphumeli njena noma sokuthi papa ihuta uyaphuma. Ihuta umuntu wakho kufanele uyazi. Ababiza kanjalo abazulu bathi banabantu bona ngithi umuntu wami. Umuntu kaJehova, umuntu wami.
Mase bebiza lo muntu wabo ubona kahle ukuthi hayi ayibonakele lo usethi uzokhuluma umuntu wakho umuntu kaNkulunkulu umuntu kaJehova uzidalele yena ukuthi thina simdumise thina sinabantu manje futhi size sibe nalo abantwana bayisipho sivela kuJehova asivele emntwini ithuma zonke le indawo ngentsha afunana namaphilisi and all that abantwana bavela kuJehova abaveli emntwini ungalangazelela ukuthi ungathi ungaba nomntwana yiba naye ngendlela efanelekile shada stop fornicating stop it's still time not only the unmarried people are fornicating even married people they fornicate come out of her my children come out of Babylon do what is right be happy ngamabele uwathole ebuhleni bakho awakujabulise ngaso sonke isikhathi Sathane ulethe izinto ngendlela ezahlukahlukeneyo thina singabantu angeke sikhona asinikele kuNkulunkulu thatha indawo yakho Jesu mvikele kulesono mvikele and God will do that. Our Jesus is a gentleman. Akazifoste. I want it to yakwazi ukufostela la. Abo mayisitha thina melo kuyena le besimfostela ithi wena uzombhedela la. And mayihlulu lokukhuluma uza neBobdrat. iBobdrat izakwenzela izinto lula. Uthinta ngeBobdrat ukugijima ukugijima kancane. Kulungile ukuthi iBobdrat iqondisile. Izulu zethu ziyadutshulwa. Bangafuni uyadutshulwa. Uzwa sokubiza nje uthanda namakabuya ngizolo kasikwenze njalo. Udutshuliwe. Ekubene beshelwa engavuki. Akwethu sidinga ukuthandaza ngempela. Izwe lonakele. Iprofito asithandazela ukuthi kwehle. Sithandazela ukuthi kudlule. Ngoba uJehova ukhulumile. Wathi manje ubona lo nalokho kwenzeka. Yazini ukuthi isikhathi sesiseduze akakabi yiso. It's just labor pains. All what we see is labor pains. These labor pains must make us strong to keep on holding. Keep on holding. Hold on. Not long. The eastern skies will burst open. And when they open up, then the Savior will come out. He's not coming alone. He's coming with the whole host of heaven. Izinto ezizosala ezulwini yizidalwa lezi ezikhona ezifo. Into eyingelosi izawuphuma to come ukuzobona lo mshado ozobe wenzeka. Sigibela imoto masishada. Abanye uthola hlezi nga 6 abanye bavele ngasemawindweni. On that day of our marriage, we'll be sitting one on each wagon. When it pulls, kuzabe kuwe wedwa. Kuzabe kuwe wedwa. Idonse. Ngamla mathafa. Ngamlibhakabhaka. Ishona phezulu. Ubuya ezulwini. Awulangazeleli na ukuba lapho. Awulangazeleli na ukuba lapho. Ngokuba lelo langa liyeza. Futhi malifika lelo langa. Sithi masishada sithi sizaba ne-wedding reception. Wedding reception. I had a wedding reception. Umkhede kodwa ufuna ukwenza into zasezulwini awazi. Wedding reception. Wedding reception that will come in heaven.
guard of honor izabenzwe yingelosi. They will be singing as we come in. But as we walk through, they start asking one another, who are these? Who are they? No one to ask me, I don't know me now. No, I remember. You remember when Michael was out of heaven, he went to fight this. Sizokhamuka simanxeba esono woshoki sidlulana. Adam will look no Eva, and they will be so hurt ukuthi kanti sakhosa idamage engaka emhlabeni. Stand up. Look at this height. Look at my height. And I'm having questions about to walk tall. Hey, walk tall. Hey, I'm trying to walk tall. Adam was 18 foot tall. Adam had a chest in Ulengada. Do you think when God said, let us make man in our image, in our likeness, not my God. My God is a gigantic God. My God, when you walked, you could feel God is coming. Hence, Adam and Eve in the garden, they could feel that the Lord is now coming. For God is a big God, man. He's not an entity. That is why even if we go as we are, in heaven, hey, there is a tree that's on the side. In that tree, it gives 12 different fruits every month. We'll eat from that tree. And we'll eat the leaves. Then the Bible says the leaves are for the healing of the nations. Sizawuqala sikhule. Sifane nalo Jehova owasidalayo. Sibe bade njengaye. Masihamba uzwe ukuthi kuhamba insizwa. Sike sibabona abanye abantu futhi mabheka ukuthi iyabheka lezimzimu lela into njani ngayo. Uqisa wasondela kulento uNkulunkulu ayidala yaba yilo. When Adam was lying down, it was just a huge thing. It was not a beginning thing like you, my friend. It was not a beginning thing like me. It was a huge thing. When God breathed on the nostrils of that thing, when that thing started to shake, the ground had to give way also. And when it stood up there, then it felt like God. Because it was a huge God standing, tall God standing. That is the image of God. We're looking forward to that day. We're looking forward to that day. I'm afraid. Have you heard of a fairy? That's why they say there's a fairy tale. It's a fairy tale. Not our God. Let's look forward to that day. Asibambelele. Ungasaphuma la. Ungazokhishwa into ezibhedayo. Yini uhambele uma umhlapha umbheke kabi. Manje mayibheke kabi, ngabona ukuthi mina ngiyahamba, uphuma wahamba. Hlala la. Ungahambi. Bambelela lazinza. Qhubeka nokufunda nokukholwa kuze sibenze ukuba sibambelele. Kodwa masingabe sizele imculo nje kwaphela ongathi sindawo awasha. Washa. Zonke le ngoma ezidlala. Amen, Pastor. Ziyasikhulisa. Asikhuleni. uNkulunkulu alibusise bakhe. Asigcine. Siyolala. Asazi ukuthi sizovuka siphila noma. Makwenzeka silala ubuthongo bokufa asihlanganene emafini. Sikhawulele inkosi. Asihlanganene emafini. Sithi singadlula la amafu. Asihlanganene kulelo tafula lelo. Kulese sidlo esizabe sisezulwini. Kulelo tafula elide. Akuthi sihlezi lapho. Ubheke umuntu uzasukuma. Athi my brother, ngikubona ula nami ngila.
ngangibona ngilethwe ismile sakho ukuthi ngizobuya umuntu angathi mayebheka athola unyukubele unyukubele kukubi asibuyeni size kuJehova isikhathi sisesekhona. God is calling us. Ziningi izinto ezifanele sizozenza. Ushumayela ngokubheka, ushumayela ngesmile, ushumayela ngokuthanda abantu. Yekela ukuthi mina ngikwazi ukushumayela ngempulpitini. Ikhona indlela ethize. Sinodoka sinayo yonke imikhandlo esebenza ukuba siyoshumayela. Faith without works is dead. Faith without works. And let not the right hand see what the left hand has done. Don't brag about it. Don't brag about it. Not long. Iyabuya lenkosi. Jehova asigcine sonke. Nokwenzeka silale asihlangene nemafini wethu. Asihlangane nemafini sikhawule uJesu Kristu. Sizayithola ichance kahle sesihlezi etafuleni sesixoxa. Day of resurrection silandela uJesu akunakukhuluma. Amehlo onke athe njo kule nkosi yezulu. Amehlo onke sibheke yena lokukhazikhazi ayibo nalokukhazikhazi esiyibo. Now the glory that Adam and Eve lost in the Garden of Eden, it will be replaced when Christ comes. Yiko uJohn bathi esikwaziyo kunye sizofana naye kuzobuya. Abangamazanga lenkazimulo izobalahla phansi. Asilungele ukuthi siyamukele siguquke ukuthi egcineni kwako konke sibe sezulwini sisazobuya siyoba omakoti ezulwini. Basekhona omakoti abakotizayo bonke abasekho izinto ezinhle usathanda. Hallelujah. Abasekho abentsha bomakoti amakhosikazi akotizile uhlale emzini Guys, Gaboya life is a man like Shamal. ukuthi siphume siyowakho kwethu uzophandle sibe homa sizofika nathi ke sibe homa kodwa for 1000 years. 1000 mina ngisakhala nge-32 months. Divorce. Hayibo kahle kwenziwa kanjani ngiyayeka mina yonke le nto. Ayiphuma kule nto angeke ngiyimele le nto. Asibambeleleni bakwethu. Zonke lezi zinto ziyasilungisa. They are carrying us. Now ukube igodo likhuluma engabe liyakhaya ngabe ingodo ziyakhaya ukuthi sifile ilembazo lokungena isikapa. Out of that kuphuma isikapa esihle. So it's us. Zonke lezi zinto ziyasilungisa. Ziyaribeka rithwanele. Ulima litholo futhi kanina la Jesu Kristu. Amen. Amen.